uNkulunkulu akakulona phila Bosho uphumelele Pastor Winnie. Kuyosikhuthaza kakhulu ukuthi uma ukhuluma nathi kuba ukuthi remember noma uyanikela ku-channel. Uyafona kusongo 9 ku 5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela. On WhatsApp. Izokuyile meje sawubona njani. Mina ngibophe bengipha yona leyo yo TV. So she was being gifted a TV, a television. Phupha umuntu ekubi TV. 1 ngokujwayelekile uma uphupha TV awuphola uhluma uyiphiwa. Olingasho ukuthi ke kungenzeka uzokuba nenhlanhla futhi uzobusiswa ngomvuzo omkhulu noma uzothola uthando okanye ke into eyigugu futhi ke ewusizo ebalekile kuwe. Number 2 kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha iTV kuba uphola uhluma uyiphiwa osolusho kungenzeka uzokuzwa izindaba ezibalekile ngomunye umuntu kungekudala. uAmose 3 verse 7 ngokuba inkosi uJehova ayenzi lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo ezincekwini zayo abaprofeti. 3 ngokwesintu uma uphupha iTV kungawuphawu oluhle uma uyiphiwa ngasho kungenzeka kade kuphakanyiswa noma ke okanye kusondezwa noma ke kuphakama isidalwa esihle esizokulethela izambulo ikakhulukazi uma kungukuthi umuntu olungisa imimoya njengamanje ngoba umnyango phupha bemnikeza lethi lo nyanyavu le-TV kanje vele umuntu osohambele lokulungisa imimoya yakhe kunezinto ayilungisayo isidalweni sakhe kuneyinhlambululo mhlawumbe azenza isidalweni sakhe sekhoma lesi sidalwa siyasondela noma siyasondezwa kuye sizokwazi ukuthi simvezele manje izambulo simethulele imibono njalo njalo. uJobe 12 verse 22 uyambula izinto ezijulileyo ebumnyameni akhiphele ekukhanyeni ithunzi lokufa. Number 4 kuyenzeka futhi umphupha iTV sikushale njengophawu oluhluma uyiphiwa olusho kungenzeka uzonikwa umlingani noma umngani okukanye umuntu omnene ongenazo izimfihlo futhi ozokutshela indaba ezibalekile aphinde akuhlinzeke ngolwazi yabo. ukaJohane 18 verse 20 uJesu waphendula wathi ngikhulumile obala ezweni ngezikhathi zonke bengifundisa esinagogeni nasemthempelini lapho ke abaJuda bonke bebuthana khona angikhulumanga lutho ngasese. Okay, number 5 kwabanye abantu uma uphupha iTV kuba uphawu obukwesinye isikhathi uma uyiphiwa lokho kungenzeka uzojwayelana nomuntu okungamele umethembe futhi ongenaso isifuba kodwa ozonika indaba zakho zangasese ezibalekile obala. Izakhariya 11 verse 13 ohamba encetheza uyambula imfihlakalo. Kanti Izakhariya 20 verse 19 ohamba encetheza uyambula izimfihlakalo. Yes, but after all iTV isho indaba ozozizwa mabekupha ukuthi kungenzeka khona umbiko khona udaba ozoluzwa amadozi. Siyabonga.